Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo nendawo lapho khona kufinyela khona le video. Igama lami ngingusithembisonke kwaKandlozi. Ngicela maqala uvashele i-channel cof subscribe. Kanti amazwi bela namhlanje athi amaphoyisa kwelase Great Town asevule idokodo lokuba budedengu ngesikhathi itekisi ishayisana mahlanza nemoto encane. Qeda zaqhamuka umalangabe kwaphetha ngokuthi kushe kungqonqa abantu abane emgwaqeni uR33 phakathi kwase Great Town nePietermaritzburg. Kube ukuthi abagibeli bazamile ukuphuma kwasho khona ukuthi izicapha zipoqokile kazivuleki kwaphetha ngokuthi bashe banqonqe kwathi laba abanye bazamile ukuphuma baphunyiswe esibhedlela ngokusho kokhulumela amaphoyisa uthenjiswa ngcobo. Mbukele udaba lobhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuva lakho ku comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje usale kahle.